Sanibona Makhandlela bofu. Bathi induku zakhala ehaweni, zakhanyameni kofihlo nonyoko. Nangu uMdolofia. Laba bawubukela kude ilento enje uMdolofia. uMdolofia lo sasivele siwazi thina ukuthi ukahle endaweni zamapayipi kumuntu mawuphuzile uyasiza lapha endukwini kwindodeni uphinde futhi usebenze ngendlela yokuthi mangabe uthi uyindoda esheshe ikhathala nje awudonsi makuthi uyazazi awudonsi umuntu wesifazane uthatha isikhathi awuvele ube iqhuda musebenza lenduku le uMdolofia sengena ayibona uMdolofia baningi bokuchaza but sengizokucacisa ukuthi awenzi into eyodwa lechazwayo uMdolofia lo impande yakhona uzule mangabe kade wawuphukile uhlungu kungapholi impande uMdolofia uyakwazi ukuthi impande yakhona uyithathe uyenze ibe impuphu yome uyigcabe uyakwazi futhi ukuyikhotha makuwukuthi mhlambe endukwini yakho lapha unesikhathi sokuthi ngathi mhlambe khona into eyenzeka kule mhlambe umeqo mhlambe into enjalo mhlambe uchama ubovu noma uchama igazi mawuyikhotha iyakwazi ukusiza iyasibulala leso sifo esinjalo makuwukuthi into ethize yakwenza mhlambe indoda umuntu ade ngagxilile emanzini uphuza amanzi gcina uchama igazi uyangizwa ke kodwa ke umandla lapha sekutheni uqaphele mawuthi uyithanda izingane umuntu akakajovi unamandla lapha sekutheni uzaleke ngoba uvula amapayipi usebenza njengondaba ngehlele futhi uyakwazi ke mawuyinyanga ukuthi umixe le ndaba ngehlele noma uyazi imithi ngoba omunye mhlambe uzothi akawazi indaba ngehlele kodwa nje uyakwazi ukuyimixa lento inamandla emadodeni le uthotho omunye ke uyenze njani abantu basho into eningi no lento ayiqoba kanti uyifaka emanzini abandawo iyeke uyiqobe kahle le ndawo ehlaza ngaphezulu ikhikhilize kanje uyifaka emanzi uyiyeke kodwa mawujahile uyakwazi ukuyisebenzisa emanzini afudumele lempahla nasemanzini afudumele futhi iyasebenza kakhulu kodwa ziningi izinto ezenza lesihlahla ekuthiwa uMdolofia ishameva khona muwagayile futhi wagcaba la kade wakhona owulimele khona mahle futhi kuningi nje okwenzekayo ngalesihlahla kodwa sinamandla emadodeni sikhali impela makwenzekile nje kokuqala impela bathi iyadonsa ayadonsa kodwa endodeni iyadonsa bandla siyayazi kade sayazi ke thina kodwa bese ngiphawula ngendlela ukuthi awusenzi into eyodwa ungahlali nokufa emzimbeni okunye unaso lesihlahla usebenzisa ugcina ukuphuzela ucansi kuphela vele ubalekele futhi uqine ekhaya ungaphaphi ngaphandle uhamba uphapha kana ekhaya awuqini uqine ekhaya siyaqinisa impela sihle ukusenza ukuthi ajabule umuntu wesifazane menawe zwile yenzeni madoda kodwa ubheka izifo zakhe ezikwena emzimbeni makuthi uyabona konke ethize uthatha impande uqala bakukhela impande uyomisa uyiqothe kahle nayo uyakwazi ukuyikhotha nayo impande uyangizwa uyakwazi ukuyikhotha nempande kodwa futhi mawuthi awunankinga qobe impahla enkulu le iqobe uyithathe uyifake phaka kuyanambuzela kona lapha kuyanambuzela impela nokwazi kwaStrong anambuzela kanyanyisa kodwa ke kuyaphilisa emadodeni bye bye ngani zakithi.